Yewe ngane zawuthi impela abantu bavala umlomo ngeciko lwamaskandi okumayogathi, abanye bathi ke iBliss kazwelonke. Njengoba sibona laphana ke uMavundla naye ke engawuvali ke umlomo esephumele ke obala ngokumele kwenziwe phana emcimbini wempucuzeko Maskandi Festival, njengoba ethi ke akazi ke ambone ke umculi ke osadume njengebhova okwedlula yena ke uMayogathi. Uthi ke impela ke lokho kumele ke kwenziwe phana ke emcimbini ke we-World of Maskandi kuyona ke impucuzeko ke bafowethu. Uthi yabona ke mangaba ke esesi stage ke esedlala yona ke le ngoma ke ethi Bhinca Lami, uthi nje mangaba sekuthiwa nje apho lapho ke kuvisana iqhamuke yena ke umuntu obhosha ke abe simphakamisa abe phezulu amese ke impela ke amphose ke phakubona bona ke belokhu ke bedluliselana ke ngaye. Hey bafowethu, impela ke abantu ke abawuvali umlomo njengoba sibona naye ke uMavundla ke naye eseveze ukuphawula kwakhe ethi cha impela ke uMayogathi ngoba ke usiliphakamisile ke igama futhi ke undaba mlonyeni. Hayi, kufanele ke kwenziwe okuhle kodwa phana ke emcimbini wempucuzeko. Bafowethu, ngaphandle banikhuluma kakhulu, ake ngitshele yona ke le VN yakhe uMavundla eveza ke wona ke umbono omuhle, njengoba naye ke eshilo ukuthi cha impela ke ufisa ukuthi ke lo mbono lona ke uyofikelela pha emhlelweni komcimbi wempucuzeko Maskandi Festival. Ake nizwele. Yabona ke manje makukhulunywa ngomuntu osefica ibhova ngodumo emculweni kaMaskandi, ukhulunywa ngeBliss, iBliss likazwelonke uMayogathi. And ngiyacabanga ukuthi konje iyiphi indlela ebesingenza ngayo lapha kwimpucuzeko ukuthi iBliss sivele siqophe nje ngalomlando ongeke uphinde ulibaleke. Manje ngithule ngiyacabanga ukuthi what if ngesikhathi iBliss licula, yabo, icula iBliss ithi mase ingoma yalo ifika la ukuthi khona up lapho, because nansi indawo mase ifika la ukuthi khona up lapho bese kuqhamuka umuntu ebhosha, umuntu ebhosha afika lithathe iBliss, mayilithatha ebese ubona uSomizi maye eyiphose kubantu bese bayamnqaka abantu, alithathe umuntu ebhosha iBliss asinikeze lona. Vele mina ngizobe ngilapho ku-general negenge kenye nje eningi, bese siyalinqaka iBliss, sithi athi up lapho silithathe sinikezane lona iBliss, ligudle kanje, ligudle kanje stadium sonke iBliss, kuthi lapho sekuduma u-up lapho ke lapho ligijima size silikhombele selilapha iBliss, lihamba phezu kwehlwele, mayiphela ingoma lisahamba phezu kwehlwele, iqala phansi ingoma kulokuthiwe up lapho, up lapho, silikhombele lize libe lincane iBliss, lize libuye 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 lithi bhinca lapho. Yabo, lapho ngicabanga ukuthi siyobe siqopha umlando ongakaze ubonakala ezweni. Uma kukhulunywa ngomuntu okufuneke simdumise bafethu ngodumo lwakhe nangokwenza kakhe kahle kamuva nje, khulunywa ngeBliss. Yabo, ngisacela ningeseke kulombono, nithumelele umcineka ukuthi kunombono njena maqondana neBliss.